Uhlelo lubhojoza umndeni wakwaZulu kwesakabiyelo obukwa kubonwa ngaphandle osola ngokubulala ngesihluku amalungu omndeni ahlasele ezidlalele kubo umsolo waziwayo okuthiwa wayecikwa ukwaliwa. Unkosazana Simphiwe Zulu eneminyaka ngo-33 nodadewabo unkosazana Thandolwethu Zulu eneminyaka ngo-20 bahlasele badutshulwa ngoNovemba nyakenye besemzini wakubo osesidakeni khona obuka. Inkantolo yemantshi yaseMelmoti ikhipha incwadi egunyaza ukuboshwa kaMnumzane Sibonelo Qulu oneminyaka ngo-30 okusolayo ukuthi nguyena umbulali, okuvela ukuthi wayecikwa ukwaliwa uSimphiwe owayezolotsholwa uyise wezingane zakhe. Ekhuluma nephephandaba iSolezwe uMnumzane Michael Zulu oyinhloko yomuzi uthe sekemphoqa ukuthi ame kancane emsebenzini azohlala ekhaya ukuqapha izingane zakhe njengoba kuthiwe ikhona intombazane encane ethola imilayezo okukholakala ukuthi ivela-ke kumsola esabisa-ke ngokuyenzakalisa. Udadewabo kaSimphiwe owuthisha eGoli njengoba-ke ubebuyile ekhaya uthola imilayezo ocingweni lakhe efana ncamashi neyathola umufi esongelwa ngokubulawa umsolwa ngaphambi kokuthi ahlasele. Lokhu-ke kungethuse kakhulu ngoba-ke kushiwo noma-ke kuyashiwo ukuthi uyabonakala ebusuku eyongena kubo ebhace emini akabona, usho kanje. Uthe-ke ngendlela umndeni osuhlale ovalelwe ngayo ukholwa ukuthi-ke amaphoyisa nawo ayesaba ukusondela kumsola njengoba echazwa ngokuba-ke umbulali ongena nembeza. uSimphiwe nodadewabo uThandolwethu kuthiwa-ke noma-ke babesele nezingane kuphela kubo ngesikhathi abazali besemngcwabeni wesihlobo kwesinye isigodi ngesikhathi umsole ngqongqoze elawini likamufi efuna aphume ngenkani. Ngesikhathi umufi enqaba kuthiwa-ke umsola wangena ngewindi wadubula uSimphiwe kubuka udadewabo uThandolwethu nezingane. Okuthe-ke umememeza noma-ke zama ukumshwelezela umsola wajikela kuyena wamdubula. uSimphiwe ushonele endaweni yesigameko kanti uThandolwethu kuthiwa washonela esibhedlela njengoba-ke kwaba nguyena okwazile ukulandisa amaphoyisa ngakho konke okwenzekile. Okhuluma amaphoyisa KwaZulu-Natal uKholeni Lieutenant Nqobile Gwala uthe umsola usagcwala amathafa wathi-ke kunxusa noma ubani-ke oseke wambona ukuthi-ke abikele uSergeant Zulu. Ishayele-ke enambeni ethi 064 540 6911 noma-ke ku-035 450 8000 oyingane zakwethu. Zinjalo-ke iy'ndaba. Ngifisa ukuthi ngizwe uvo lwakho nombono wakho ukuthi nicabangani-ke ngalolu daba.